bazalwane senyava. God bless you again. Do you know Thapsile ukuthi esikweso isikhathi akusonke umuntu omesaphayo empilweni athola abazali bakhe basaphila noma baphila akusonke umuntu ozowamkelwa uma sekabuya. Lo baba lo mfanelo waba nenhlaka yokuthi ubaba wakhe uba nesihawu uyothola inhliziyo yakhe enganakunyakanyisiswa intaba esesiyona. Ubuyela lapho uthethe konke yewena uthethe konke buyela la ukhona buyela ba-14 babo buyela banganini bakho okungabi ne-solution njengoba ubhedela abazali bakho. Abantu abaningi bafuna ukuthi uma babhede nabaqeda ukubheda bathi I'm sorry. I'm sorry. Bese wena unothi I'm sorry manje. Nje ukuthi I'm sorry nami. I'm sorry. Bese kuyamkhomba futhi la uyakhona kuze akwazi ukuyimela avuleke umuntu. Umuntu uthi sesesonto. Ya yiko khona la. Uma sokucabanile. Kungenzeka ukuthi intuthu lensango la ingqondweni le dust yasesitinene ngena la iphume uthi uyabuyelekile ungathola umama wakho wabulawa inhliziyo wafa ngenxa ukuthi wena bawubhema uphuza uwenza zonke izinto la ubuya khona umthola umama wakho afike uyokhala ethuneni ukhalela umhlabathi nezibungu ubeka amablomu futhi akakube namablomu wena uyokhiza ihlahla uhamba yokhala ethuneni mama ungabe nemali yokuthenga nembaba uthenga isipayoni atsakwe nangabe mama bakukholela ukuthi yatsawa lapha phansi atsakwe isipayoni siyatsawana atsakwe uma wakho nakathi mama ngeke ngivulele izinhlanhla ngoba utsake vele akuvulela into eyibhedayo kuphela very strong lento 100%. Atsakwe umuntu omdala lephansi nangabe uyaphendula atsakwe akuphendulele lapha. Ube namanye amabhadi amaningayo. Ungacabanga ukuthi na umesaphe empilweni uzoba onke umuntu uzokwamkela ngelinye la. Njengoba umesapha akusizo zonke izandla ezizovulekela for wena. Njengoba empilweni umosha ungacabanga ukuthi wonke umuntu na uzothi I'm sorry uzokuxolela. Abanye lokumosha kwakho ubulela abazali babo. The next thing uzoyane kuyobe ne-TV uyotho yobe la abanye othi yobe kanti sebafa labantu abalimaza baze bafungenwa phela. Ngeke mistake oyenza wena